lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Bukele nazi ezinohlonze emini nje. Count 5 is concerned, you are fined to 400,000 rands or 24 months imprisonment. Inkantolo yemantshi yase-Alexandra isinikeze indodana wabe ngumengameli waseZimbabwe uBellarmine Mugabe isigwebo senhlawulo ye-inkulungwane ezingama-600 zamarandi okuhlanganisa nokudingiswa kuleli. If political organization have failed to liberate us, we will liberate us on our own as civil organization. We have feared nothing. Amalungu enhlangano iMarch and March anikele enkabeni yedolobha iGoli njengengxenye yomkhankaso wayo wokuphikisana nokugcwala kwabantu bokufika bakuleli ngongemthetho. Usomabhizinisi wase-Northwest obekulindelwe ukuthi abuye ngaphambi kwekhomishana kaMadlanga namhlanje ukuzoqhubeka nokwethula ubufakazi usethumele incwadi kadokotela echaza ukuthi ke namanje usaqina ukugula ngemva kokuthi ayengeniswe esibhedlela ngasekuqaleni kwalenyanga. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke zihamba phambili kwe-SABC 1 Mzansi for sure kanjalo ke nakwe-SABC Liha. Igama lami nginguDawud Phungula. Mbukela ke singenokuzwa ezihamba phambili emini nje. Inkantolo yemantshi yase-Alexandra isinikeze indodana wabe ngumengameli waseZimbabwe uBellarmine Mugabe isigwebo senhlawulo ye-inkulungwane ezingama-600 zamarandi okuhlanganisa nokudingiswa kuleli. Kwathi abesolwa naye Tobias Mathonodze waxabezwa ngeminyaka emithathu ebhadle ejele ngemva kokuthi bavuma amacala bobabili. As far as count 1 is concerned, you are sentenced to 12 months imprisonment. Count 2, you are sentenced to 12 months imprisonment. Count 3, you are sentenced to 3 years imprisonment. Ngemumva kwesonto lonke lezingxoxo nezivumelwano zokuvuma icala, inkantolo yemantshi yase-Alexandra isikhiphe isigwebo odabeni olubandakanye indodana kalowa ngumengameli waseZimbabwe uRobert Mugabe, uBellarmine Mugabe kanye nalowasola naye uTobias Mathonodze. Ngeledlule umbuso wenze izithulo okhala ngokuthi nakuba bawavumile amacala kodwa ke kusakhathaza ukuthi namanje abayithivu yesikhali esasetshenziswa kudutshulwa uSipho Mahlangu isisebenzi emzini kaMugabe ose Hyde Park. Imantshi yethula isinqumo namuhla ibeke kanje. Count 5 is concerned, you are fined to 400,000 rands or 24 months imprisonment. As far as count 6 is concerned, that's the immigration law 49 Section 49(1)A, you are fined 200,000 rands or 18 months imprisonment. If this weapon was tested to be a 9mm pistol or semi-automatic weapon, a minimum sentence of 15 years imprisonment would have been applicable. Okunye okuvelile enkantolo ngeledlule ukuthi abamangalelwa bavumelana ngemali yesinxephezelo nesisulu uMahlangu nokholele ekutheni uMahlangu ahoxe njengofakazi kuleli cala. Imantshi ithi nalokho kube nomthelela kuleli cala. Now the complainant had also been amply remunerated for the injuries he sustained. The remuneration was to such an extent that the complainant wanted to withdraw the charges. uMugabe uzodingiswa namuhla abuyele kwelakubo eZimbabwe. Amalungu enhlangano yomphakathi iMarch and March kanye namalungu omphakathi amashelesha mthetho sesifundazwe eGauteng namhlanje ukuze badlulise uhlu lwaloko abengeneme ngakho malungana nodaba lwabantu bokufika kuleli abahleli ngokungekho emthethweni. Ngemuva kokwethula uhlu lwezikhalo ezindlini zombuso ePitoli izolo, amalungu enhlangano yomphakathi March and March kanye nezinye izinhlangano anikele emgwaqweni eGxoba ehambisa uhlu lwezikhalo eshamthetho sesifundazwe eGauteng. Lezi nhlangano kanye namalungu omphakathi zikhala ngokwanda kwabantu bakwamanye amazwe abakuleli ngokungemthetho. We are going back to the legislature, but we wanted to demonstrate that Heathrow and Newville can never be owned by foreign nationals. Peacefully, we are here, and if we wanted to do any criminality, it should have happened long time ago. But as leaders, we have made sure that peace is important because our voice can be heard through peace, but through violence, there's no sense that can be made. Here we are in Heathrow, Newville, making sure that
all illegal from foreigners and all police that are corrupt. They must be perished in this country, and we can never tolerate the nonsense. If political organizations have failed to liberate us, we will liberate us on our own as civil organization. We have feared nothing. We will fight and fight until we win. Africa got 52 countries. All these 51 countries, they are coming here. Like, which space? What space for all of them? Canadians are here, Nigerians are here, Zimbabweans are here, Mozambicans are here. They can't be all here at once. Amaphoyisa omkhandlu dolobha iGoli asiqaphe ngesolokhozi isimo. Inxusa laseTanzania kuleli uJames Bwana uthi abantu basezweni lakhe baphephile kuleli. Ubesechitha izinsolo ezisabalele ezinkundleni zokuxhumana zokuthi bayahlaselwa baseTanzania kuleli izwe. Uveze nokuthi lama video asabalela seholele ekutheni kuthuke imindeni yabantu baseTanzania abakuleli. Ikhulu zehhovisi lenxusa laseTanzania elizinze ePitoli zikhuthaze ngokuthi kwehliswa amaphaphu emva kokuba kusabalele imifanekiso yamavideo akhombisa ukuthi bayahlaselwa baseTanzania kuleli. Ikhulu zithi lama video akuwona awamanje kanti abukho nobufakazi obukhombisa ukuthi ngempela kuhlaselwa baseTanzania. Abaholi bomphakathi kanye nabaseTanzania bazinze ePitoli bathi lokusatshaluliswa kolwazi olungelona iqiniso sekholele ekutheni kube nokwesaba. Bafuna kuthathelwe inyathelo labo abasabalalisa ulwazi olungelona iqiniso. Edolobheni Dar es Salaam eTanzania izakhamuzi zakhona inembono engafani ngalesi simo. Ezinye izakhamuzi zithi lembiki yakhathaza zaveza nomlando ongeningizimu Afrika wokuhlasela bakwamanye amazwe, kanti ezinye zithi inkundla zokuxhumana ziphepethekisa into engelona iqiniso. Abahlaziyi bexwayisa ngokuthi kungaqhubeka kube nencindezi kwezomnotho kwandise nokungezwana ezikhathini ezithile. Okwamanje ikhulu zaseTanzania zimkwela ukuthi baphephile abantu basezweni lazo, zanxusa ukuba balandele ulwazi oluqinisekisiwe. Usomabhizinisi waseNorthwest uSuleiman Karim obekulindeleke abuyele phambi kwesithangami sekhomishana kaMadlanga kuleli isonto ngeke safika ngenxa yokuthi usagula. Ngasekuqaleni kwenyanga uSuleiman Karim ugule isigubhukane endaweni yokuzivocavoca wadinga ukuba aphuthunyiswe esibhedlela esizimele eGoli. Igama lakhe liyathinteka odabeni lwenkontileka yethenda yezigidi ezingaphezulu kwama300 zamarandi embuthweni wamaphoyisa okuyithende lazuzwa nguVusumuzi Khet Matlala. uKarim wathunyelelwa ingxenye ethile yenkokhelo yevela kuKhet Matlala. uKarim naye wabe esekhokha ingxenye yemali kuMorgan Maumela othinteka odabeni lomkhonyovu ukubhubhudla kwemali esibhedlela ithembisa. Kanti ke sizoqhubeka ke nabanye ofakaze ekseni kusasa lesi sithangami. Ibamba lomkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke uLieutenant General Puleng Timpane ukhulume kokuqala phambi kwekomiti elibhekele umnyango wamaphoyisa eParliamente seloke ebekwe ngokugcwele esikhundleni ngeledlule. iSAPS kanye neIP okuwuphiko oluphenya ngezenzo zokuziphatha kwamaphoyisa bavele phambi kwekomiti lamaphoyisa lapho bethula khona ke inhlelo zabo zokusebenza kanye nohlelo lwabo lwesabelo mali. uTimpane wethulele ikomiti elibhekele umnyango wamaphoyisa uhlu lwamaphoyisa ayishagalombili kulawo abekwe eqhulwini ohlelweni lwalokho amaphoyisa azogxila kakhulu kukho. Phakathi kokunye kwalokho izincomo ezizokhishwa isithangami sekhomishana kaMadlanga ecubungulisisa kakhulu ngensolo zokugxambukela kweyigilamkhuba eshomene namaphoyisa athile kuphazamiseni ukusebenza kwawo nezobulungiswa. At the top of this list is the fight against crime, corruption, including the Madlanga Commission recommendations, fight against organized crime and criminal syndicates. Utshele amalungu ekomiti ukuthi kunemali okuzofanele ibekwe eceleni ezokwazi ukulekelela ukusebenza kwamaphoyisa ukugxilisa ngokuphelele umsebenzi wawo wokulandelwa kwakho konke lokho okuzophuma nezincomo zekhomishana kaMadlanga nokuzolethwa ikomiti lesikhashana laseParliamente. We are also aware that we have to put money aside to ensure that all the
recommendations that will come from the ad hoc committee as well as the Madlanga Commission are implemented, and where there are specific reforms that need to be in place, those reforms must be funded in this regard. Amalungu ekomiti afune nencazelo kungqongqoshe wamaphoyisa uSolwazi Ferris Khwachalia ngesikhundla esisha kuzwelonke esesinikwe umkhuzi wamaphoyisa kwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ongesokuhola uhlaka oluzobhekana namacala obugebengu obuhleliwe. The decision that has been made with respect to the appointment of General Dimpane should be seen as part of an effort incrementally to strengthen police leadership at the top. Kanti imali ezohlinzekwa umbutho wamaphoyisa njengoba kuzoba nokhetho lohulumeni bezindawo iyingxenye yesigidi samarandi njengoba izobe izigidi ezingamakhulu zamarandi. Mbukele sathi qhu eyitolo kaDomasibuya sizokuphathela uWT. Immediately when I was made aware that there are these allegations that have come to light, I immediately contacted the Minister of Finance. Ungqongqoshe wemfundo esisekelo uSiviwe Gwarube usecele umnyango wezemali ukuba kuphenye insolo zokuhlinzwa kwenkampani yayineyinsuku ezi-3 kuphela isunguliwe ngethenda lezigidi zamarandi. Bukela sikubingelele sukwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibike ukuthi inkantolo yemantshi yase-Alexandra isinikeze indodana kalo wabe ngumengameli waseZimbabwe uBenjamin Mugabe isigwebo senhlawulo yezinkulungwane ezingamakhulu ayisithupha zamarandi nokuhlanganisa-ke nokudingiswa kuleli. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus. Ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzozithola kumnjalo bazo. Ungqongqoshe wezamanzi nenhlanzeko uPhembe Majodini ehambisana-ke nemeya yedolobha iGoli uDada Morero bethule ngokusemthethweni isiphehli samanzi eBrixton eGoli nesesithathe ecishe iminyaka emithathu sakhiwa. Lesiphehli kulindele ukuthi isixazulule izinkinga zamanzi noma-ke inkinga yamanzi yamanzi ahlezi ehamba eBrixton naseyindaweni-ke ezingomakhelwane. Intatheli-ke SABC uNokulunga Sibisi uyasibikela. Sibingelele Dawudi, sibingelele nababukeli emakhaya. Njengamanje sila eBrixton nokuyilapho khona kwethulwe ngokusemthethweni isiphehli samanzi nesaqala ukwakhiwa ngoJuly ka-2023. Uzokhumbula ke Dawudi ukuthi ke izakhamuzi zakule ndawo noma izakhamuzi ezakhele idolobha iGoli sezibonakale isikhathi esiningi zibhikisha zikhala ngokuthi kunzima ukuphila ngaphandle kwamanzi. Ungqongqoshe wezamanzi nenhlanzeko uPhembe Majodini kanye nemeya yedolobha uDada Morero namhlanje basethule ngokusemthethweni isiphehli samanzi nesizohlinzeka amanzi izakhamuzi zalapha. Kanti baphinde bakubalula ukuthi nathi SABC imbala sizokwazi ukuhlomula kulesiphehli samanzi kanye nesikole esakhelele ndawo sizokwazi ukuhlomula ngokuningi abakubalile ngaphambi kokuba bethule isiphehli samanzi. Isiphehli sesikhona izakhamuzi zala kule ndawo iRegion B in particular, iBrixton, Coronation, Crosby, sibakhele ke na ireservoir isiphehli samanzi sikhona. Sijabule kakhulu isumkhandlo kodwa ke siyacela kubo ukuthi basebenzisa amanzi kahle, bagcina amanzi ngoba niyazi ukuthi iSouth Africa yashoda ngamanzi. So siyabacela ke izakhamuzi zethu konga amanzi, zisebenzisa amanzi kahle, zingadlali ngawo, zikwazi ukuthi amanzi ayadingwa umhlaba wonke, so let's save it. Kunxuswa izakhamuzi ukuba ziqaphele uma zivule amanzi zisebenzise ngokukhulu ukucophelela. Imeya iqinisekise kakhulu ukuthi uma izakhamuzi zingasebenzisana nedolobha ngokuqikelela inqala zihloniphe inqalasizinda, zihloniphe ukusebenzisa amanzi kanye nokunye ngokusebenzisana ngokubambisana kuzoba lula ukuthi baqhubeke bakhande nezinye iziphehlu ezingaphansi kwedolobha laseGoli. Ngaphandle ke Dawudi kochitha isikhathi angithathe ngibuyisele intambo e-studio endabeni ze-SABC. NginguNokulunga Sibisi, sibika bukhoma siseBrixton. Sibonga kakhulu Nokulunga. Ungqongqoshe wemfundo esisekelo uSiviwe Gwarube usecela ukuthi umnyango wezemali ungenelele ukuphenya kabanzi ngeinsolo zongalandelwa ngemigudu efanele ke ngemva kokuthi inkampani ishicilele izincwadi Lighthouse Publishers Limited ihlomule ngethenda lezigidi ezingamakhulu 285 zamarandi yokuhlinzeka ngeincwadi ineyinsuku ezi-3 nje ibhalisiwe.
uGwahube usebhalele ungqongqoshe wezemali enogodongwana njengoba ifuna kuphenywe ngethenda lokuhlinzeka kwezikole ngezincwadi elibiza izigidi ezingama285 zamarandi. Lokhu njengoba kuvele ukuthi inkampani Lighthouse Publishers Limited ehlomule ngaleli thenda yabhaliswa izinsuku ezintathu nje ngaphambi kokukhishwa kwalo. Immediately when I was made aware that there are these allegations that have come to light, I immediately contacted the Minister of Finance. And the reason why, and people asking why not the SIU, why not the Hawks, the reason why is because I don't sit in procurement processes, but the Chief Procurement Officer in the side treasury will be able to analyze the entire bidding process and be able to assure us, yes, there's been irregularity. No, there hasn't been any irregularity. uGwahube uphinde wathi bengenalo ulwazi ngalesenzo sokungalandelwa kwemigudu efanele yezomthetho. One, I'm not implicated in this irregularity. Number two, it took me 2 hours to make sure that I act so that people can be held accountable as quickly as possible. Number three, my biggest obsession is to make sure that those textbooks reach children at the right time at the beginning of the school year in 2027. That's the difference that I think would set me apart from some people who would have either been implicated themselves or sat and did nothing. uGwahube uthi ngaphezulu kwakho konke uzoqinisekisa ukuthi lezi ncwadi ziyafinyelela kubafundi. Ikomiti lezenhlalakahle eParliament selibize ungqongqoshe wezenhlalakahle uSisito Lasho ukuthi azoziphendulela ngeinsolo zokuthi uqashe isisebenzi sasendlini ngemali yabakhokhi intela. Impiki iveza ukuthi wayele isisebenzi esesiqashiwe futhi siholelwa umnyango ukuthi sisebenze emzini wakhe okuthiwa kwakuhlala kuyindodakazi yakhe. Kuneinsolo ezithi lesisebenzi saphoqwa ukuthi enye ingxenye yomholo waso siyiniki ilungu lomndeni kaDolashe. We, as the portfolio committee, considers these allegations, and that's all they are, allegations at this stage, very serious, and we are very concerned about them. But to make sure that we are dealing with the issues that we should be dealing with them, we are inviting the Minister of Social Development to come to the committee and to give us her side of the story, because, as you say rightly, this is very concerning. The part of a person employed to do one job and then doing another, and then on top of that having to give the portion, very significant portion of their salary, is very concerning. But we have to hear from the minister her side of this very concerning story. Umbuso ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyo uthi uzobiza ucebe okhulu ngomphathe ejele iCMEX ukuzochaza kabanzi enkantolo ngezikhalo eziphakanyiswa abasolwa njengoba bethi ke bageziswa ngamanzi abandayo banikwa amanzi ashisa nje kuphela uma beya enkantolo kanti futhi abakwazi nokuzivocavoca. Umshushisi uAdvocate George Baloyi uthi baxhumanile nophethe ejele iCMEX mayelana nezikhalo ezilethe enkantolo abasolwa ngokuhlukunyezwa kwabo ejele. Uthi umbiko kongakaphothula uthi iziboshwa siyazithola isikhathi sokuzivocavoca. Heating system at CMEX is out of order, so they heat water and then give it to the inmates in buckets. And as far as the lack of exercise is concerned, we are told that when the time for exercising comes, the accused are here at court, but over weekends they do get the opportunity to exercise in the corridor. Ngemuva ke kokuxoxisana nabasolwa abameli bathole ukuthi lokho kushiwo phambi kwenkantolo akulona iqiniso. He is instructing me that since the beginning of this month and on weekends they haven't had the opportunity to go out for that hour to go and exercise, my lord. So they are saying that information is entirely incorrect. It has been consistently happening throughout this, since the beginning of this month. uAdvocate Baloyi ucele inkantolo ukuthi kubizwe ucebe khulu azocacisa ngalezi insolo. Ijaji ke libe selivuma ke ukuthi kubizwe umphathi wejele azocacisa. Eqhubeka ke nokupheka ngembuzo uNtanzi umbuzo ukuthi uyamazi yini uMbhekiseni Ntanzi. Ubongani ke uvumile ukuthi uyamazi umfowabo bazalo baba oyedwa. You know Mr. Mbekiseni Ntanzi. Thank you Mr. Ntanzi. We are done with our cross examination. Siyabonga. Ubaloyi kusephothulile ke ukupheka ngembuzo uNtanzi icala liyaqhubeka.
Mbukeli sizibeka lapho bese kuphathele zona imino zakwethu bayaza nezindaba ngolimi lesindebele magamanxa ihora lesithando ntambama kanti thina sizoba nezinye izindaba ngehora lesikhombisa kusihlwa kwamanje. Sali kahle.